So akawazi lo munye u6 okhona. Kusho ukuthi sibambona akabazi. Phela ke njengomuntu onemali bengisazama nami ukuthi ngingazani naye kahle. Ayibo sisanda kwazana ngaze ninaye mase kuthiwa ngijwayelene naye kahle mase ngiyamtshela ngelife yami. So unesikhathi esingakanani nomculo? Kanti nesikhathi esingakanani nomculo vele? Sisa neminyaka emibili. Wangithatha le phela eThekwini lade ngihlala khona. Wakuthatha ePhoyinti hayi la uhlala khona wakuthatha ePhoyinti lapha ePhoyinti. Ntanami lapha ngisebenzela khona. Hey wazi wasimthela ugogo ngehlazo ma. Wamthela ugogo ngehlazo ma. Wamthela ugogo ngehlazo ihlazo. Wena uyihlazo. Bengithi ngifuna ukubakhela ama-room angqangqa. Ontanga bakho baganiwe banemizi banezimoto wena uhleli namakhehla la. Uhleli ujinga nzakho zodwa lapha awuzazi unabazukulu awazi yonke into uyazi kulobani uthakatho ba uba yokuthakatha bengayithandi impilo yami lo ngicela manje Nkosi yami lezi ngane azingizwa ngaze ngachaza ngithini. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni hleli noNongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kaNdlovu kuthiwa ke sisondele kunodaba abafisa ukuthi silidingide. Sanibona? Yebo sasibona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Obhudo bangisacela bingelela ababukeli beBlack Life. Yebo sanibona njani? Igama bangibiza uSiphiwe Sibongo kwaNdlovu. WaNdlovu. Lo igama lokuzala uSifiso kodwa elaseyenzizweni untombi zami khangeza zimfuna uthandwa kaNdlovu. Habe. Okay, so sticker to Sifiso. Manje uba umdala phansi kwenu? Amdala mina. Wena. Okay, ake siqale ngawe. Indaba usibizile la ekhaya. Into enibizele yona la ekhaya sinenkinga. Inkinga yethu la i-time lethu. Into engahambi kahle ukuthi okwesibongo akuhambi kahle. So into zesayiqondile. Kumele sithole ubaba wethu ukuze sithole nesibongo sawa baba isibongo. Okay, mawuthi ke na i-time le niyamazi animazi ubaba wenu. Asimazi nanomazi. Okay. So nizalwa ubaba oyedwa noba Sizalwa uthu. ubaba oyedwa sobabili. Okay. Siyafuna la size umuntu ozalayo. Okay. Yena umuntu emele sitshele usubani ubaba wethu. Pho wani ngamhlalisa phansi uma wena uSifiso? Hey, la muntu uyinkinga sisi. Uyazi akazi. Wathi lo muntu esifazana. Ngoba inhlonipho sisi. Kade sasemhlalisa phansi kwazi kuhamba ngisho ugogo emhlabeni esho ukuthi sibuze indaba yesibongo. Uyabona nje mina esikoleni angiqedanga. Inengane manje iyahlupha ikwazi ekhaya sifuna ubaba akasitsheni. Uzwa kuthiwa ulewule anaka yabona nje kwanami angikholwa ukuthi sabandawonye ngempela. Angithi yabo asifani kahle kahle. Okay. Ya nje siyamfuna umhlalisa phansi uvela abhoka ulaka avuke nje bovu. Okay. Singabe sazi ukuthi ngoba futhi phela siyamdinga ngoba sisifuna. So angicela ukuphindela kancane ukuthi awuqedile esikoleni kudalwa yini? Hey sisi into edala ukuthi ngingaqedanga esikoleni. Ngangifunda nje ngifunde mase kumele ngiyobhala ukuthi inya noma ngiqule kumele ngihamba abantu ke nogogo kuthiwa hayi lo bangwa kubo. Bangakini. Yebo manje sazi ukuthi ubasibonga khona. Ngakho sithathe manje isinqumo ukuthi sifuna ubaba unabazukulu kumele sibanye senzelwe nathi na kwenze ngoba akulungi. So isibongo samzukulu wazi ngani ukuthi akusikho sona esakini like lo muntu othole na ingane. Ngoba uthi ke nanisazi isibongo seni. Asazi phela nayo ingane iyahlupha. Iyahlupha na iyahlupha makuhamba abantu kuthiwa kufuneka isibongo sayo kumele ngithathe isibongo sami manje ngeke ngikwazi ukuyinika isibongo sami nami ngingasazi sami yabo. Okay. Ya sesithi ke hayi akalandi umama nisisize nani mhlawumbe uzokhuluma bese bona nini ngoba kuthina afishandiwe. So Siphiwe manicela uma wena uMandlovu angithi ke na uMandlovu isibongo somalume. Isibongo samalume. So manicela like nimhlalisa phansi zithini impendulo? Indaba yethu akayingeni ngoba sibuye singamfico kakhona la kuthi uqashe khona. Ngoba size sihamba sasafika la. Ngicabanga ngoba sikhombe khona la. Sinenkinga ke eningi kabi. So nisho ukuthi yena ngoba simtholile le ndawo lena anikaze nize la? Siyaqala nqa ukufika la. Niyaqala ukufika nqa? Siyaqala nqa ukufika. So anifonelani? Asina ngisho inamba yakhe. Benihlala lapha eqaleni waxoshwa yini lade nikhona? Besihlala eNtuzuma. Ntuzuma. Na ila khona eqashe khona. Okay. So
umakhelwane bebasho ukuthi behlala laphana. Mebesha abanye kuthi umuntu oyithandela utshwala. Hawu. Manje besingazi kwayona yonke leyo nto umuntu othanda utshwala. So kunzima nje ngempela ngoba isibongo sidinga isibongo. So kweyakho impilo kwenzakalani ngoba uSifiso yena usechazile? Imile impilo yami umsebenzi angitholi. Umsebenzi ayikho into eyenzakalayo. So if ukuthi ke na ngoba uthi niyasola uthi anibona bandawonye ukhona yena osewantshela uthi anifani. Hayi besingakazi. Noma nimaphambi kwesibuko nibukana ukuthi hayi awufani nami. Hayi ugogo kuphela wasitshela ukuthi sabandawonye. Nakhona ngangingazi ngangitshela mhlawumbe umunye wabashana bami. Hawu. Awuchaze lapho what do you mean ukuthi ke na wawutshela ukuthi umunye wabashana bakho? Phela nginosisi ekhaya. Engihlala nabo. Mina ngizalwa namantombazane ekhaya sibo 6 yimina okugcina. Okay. So boko sisibami nabanye banezingane. Naye bengimsasisa njengomshanami. Sina ugogo wazowahlalisa phansi wasitshela ukuthi yabona inkinga yini le. Ngidinga isibongo sakini. Okay. Babuyini. Inkinga uma wena lo uhamba ehlala yonke indawo asimazi nanomazi. So labo 6 abawo 6 bazalwa ba? Bazalwa uma eceleni. Uma wakho. Yeah, eceleni. So nina nabes 8? Sabe 8. So uma unengane uzu 8? Ngoba ngisho. Sizwa ngaye ugogo ukuthi uhamba ehlala lo muntu. Uhamba ehlala. So wena wokuqala. Wokuqala mina. Wokuqala. Bona bonke. Bona bonke. So ubuthi abashana bakho bonke lapha. Ngenza abashana laba abanye ingane zawo. Yo, okay. So akaninezanga uthando la mama? Uthando la mama silazi kugogo, asilazi ngaye. Ngisakholiswa ugogo. So nike namba nayo ni conversation nogogo nimbuza ukuthi okay akhathi sakhulelweke. Umuphi umuntu wesilisa mhlawumbe obemnaka o alethe izinto mawuthi uyagula. Ngoba phela kwesisikhathi kubonakala lapho ukuthi ke na ubaba wengane. Hey bengakaze siqazulwe sinogogo lokho. Phela nje bese kufuna thina sifuna ukwazi isibongo sethu sazi nobaba wethu kuphela. Odade benipho laba bawu6 indaba bona bengazange. Hayi siyasiza thina ngoba sabafana sizothi kuyixazulula. Ngoba washiya sibancane kugogo. Umuntu omehamba nje isikhukhukazi kahle kahle. Okay. Yeah, yabona ukuthi indaba yakhe nje mekuthiwa icopho okhanjwa, copho okhanjwa, copho okhanjwa. Futhi into enjalo nje. Okay, usho bevesana shichane masayiphuma. Ugogo ubuthwalile ubunzima. Sure. Washiya njenganjalo. Nimgcinene nini ngoba sombona namhlanje? Mhlambe nawe ngeke asibone mhlambe. Ngiyanibona. Mina ke nje ngambona ezithombeni. Umazele ezithombeni. Umazele ithonge akukho la ngathi mhlambe khona uma ngimkhumbula kunje hayi akukho. Hawo. Akukho. Ngoba evume kalula kanje nakhathi simcela ukuthi sicela ukusondela ngalana. Hayi akazi uhlangana nezimbila yithu. Mhlawumbe bekhoshesana. Angibona nokuthi uyasazi. Hayi. Akanazi. Angibona. Iyangwarisha ke mina lento so akaze athumele ama birthday athumele impahla befika shiye omncane masayiphuma fika hambe nalama ehlala khona esibuza uma stand othetha ngimcabangi lo shuthi umuntu ongasho nje shuthi ume uhlupha umuntu ohluphayo kahle ya umuntu ume uhlupha sure okay so nisakhumbula ukuthi mhlambe namgcina nemnyama wakhe engangisemncane mina ngoba wena omdala mhlawumbe omgcina nemnyama wakhe yena uma mhlawumbe wayela u28 wena u28 ngikhumbula kahle wena uneminyama wakhe mhlawumbe usamncane nawe mhlawumbe ngangila ku 5 years 6 years lapho ngize ngasakhumbula sekudala sekudala okay no sizomlanda uma wena because akhathi simthinta sithi sicela ukukhuluma naye inodaba esifisa ukukhuluma naye akabanga nayo inkinga okay uvumile nje ukuthi uzosondela but okubalekile I hope sizosithola lesi sibongo esisidingayo seni ready no ukuzwa izinto azontshela zona ready ni ready akukho kuhlehle emuva manje so nike namfonela nambuza isibongo uyashintsha inamba ngathi umuntu okwada ngisho ibank uyashintsha inamba la so ubalekela nesibongo ayashintsha ubaleka nelezi ibongo zethu uyabaleka sure okay no asimbheke uma wabo
cause-ke nangukhona lana uselinde thina asimuze ukuthi-ke uthini yena ngalolu daba ukuthi-ke ngafisana ashiye iy'ngane nogogo emva kwalokho angabe sabheka emumva. Nabo abafana bakhe bathi-ke badinga isibongo sabo ngoba iy'nto zabo yimile abakwazi ukuqhubeka. Asimlande. Ngiyanibingelela futhi babukeli bayo iBlack Life TV nabalandeli bayo. Lena-ke iBlack Life Pharmacy, uStufuza Dlangamandla Zulu lo okhulumayo. So ngifisa ukunazisa ukuthi kune-special soqala ngomhla ka-15 siyophela ngomhla ka-20. Soqala ngomhla ka-15 siphele ngomhla ka-20. So na-ke esabantu abagulayo. Umuntu ogulayo uzosizakala kulesi special. Kukhona imbiza-ke, imbiza yamadoda ikhona, imbiza yomhlume ikhona, imbiza yama-ulcer, imbiza kazifo zonke, imbiza kashukela, imbiza yama-fibros, imbiza yokuvula isibeletho, imbiza ye-cancer, eye-BP, mase kuba-ke imbiza yezilonda. So engakubalanga ungaphinde ubuze la ku-WhatsApp ukuthi kukhona yini ukuze uzosizakala. So-ke ngicela ningakhohlwa ukuthi kuqala ngomhla 15 soze siyophela ngomhla ka-20, especially sabantu abagulayo. Izimbiza njengoba nazi ukuthi zu-600 zizobe zu-300, kuhlangene nemali yokuposa, kuhlangene nemali ye-delivery kulaba abala eNatal. So-ke ngicela nazi ukuthi ngiyazi vele ayikho into elaphayo ewushukela emnandi, nakanjani ezinye zembiza ziyababa, kodwa la sincenga impilo angisho. So sifuna ukuphila, sifuna impilo ende. So zikhona-ke imbiza, ningaphuthela. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Ake sesibuyele babukeli beBlack Life TV, sesimtholile uMandlovu. Sawubona. Unjani belungu? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hawu ngasuka phela ngicabanga ukuthi uzongilethela i-surprise. Isemzini kaMchungula. Umkhwenyana wami kodwa uzothini ongivikela ney'ngane ey'ngaka. Kwenzakalani phela? Hayibo. Ngixoxele. Uganile wena? Kusukela nini? Uganile wena? Obani abalungi Uyazi lona ndoda yena yakho ukuthi wena unomhlambi wengane inqwabo eshiye ekhaya. Ugane nini futhi wena? Hawu kahleni bo. Usho ukuthini Mandlovu? Akona namadodana akho lawo? Kusukela nini uganiwe manje? Wema. Nginey'ngane ey'ngaka mina nginazi iy'ngane kodwa ngiyathuka mese ziy'ngaka umchunda kwakhe uzohayiza ibhadi. Ngicela ukubuza lo mchuno wakho lo mengathi uyafika mase uyiqinisa uyalazo senoney'ngane. Uthi uney'ngane wena. Nqwaba wena nqwaba wena ingane eshiye ekhaya. Khona nawe la kade uhlala khona. Mina ezami iy'ngane ngayishiya noma angikholwa ukuthi zingaka njengoba sezinentsha. Akumlandi umchunu umlethela khona ezokubona ukuthi uhloboni kaPende wena, inhloboni kaPende wena. Mlandi umchunu umbeke la. Ungangitshela ingane Bengekutshela ingane usho ukuthini ngoba mina ngilando oyibona abafana bakho la. Bathi wena ushisana umoya. Kusho umthetho wakho le. Ayikho into esayisho. Yabona-ke mama asekho isikhathi sokwehlisa umoya-ke manje. Kade sasicela ukuthi cela usitshele ukuthi uba sifuna ubaba-ke namhlanje. Phela asikhulumeni kahle ngizonitshela lonke iqiniso. Kulungile abantwana bami la ekhaya ngishadile kaMchunu. Ngizonitshela yonke into eyenzeka. Impilo yami engangiphila yayibuhlungu kakhulu. Kodwa sesibeni abanye abadala kunani bazongichazela. Kwakufa benitshele lonke iqiniso. Abakaze benitshele lutho. Nyanyanga benitshela ukuthi ini ma? Ngishiya imali kamakhelwane, ngishiya ukudla konke ngangisaba ukuvela kunina. Ngangisaba ukuvela nakubona ukuthi ngoba bengiphila le mpilo ade ngiyiphila. Asho ugogo wayeqinisile ngawo. Nalabo abanye bayalazi udaba isimo sasekhaya. Inkosi yami ngixoxa. Ma akho simo sasekhaya. Ngeke ingane engaka uyishiye nogogo. Ubaleke mawami ukhonjwa la hayi kahle ma sifuna ubaba ke manje sifuna ubaba manje sifuna ubaba ke manje Ngikulalele thini izwa thini ithi sizela sizelela ekhaya sifuna ukwazi isibongo sethu nokwazi ubabuza sifuna ubaba kuphela sosazi kodwa phela anibona bala ekhaya kaMchunu la ekhaya yazi Nkosi abantwana bamcela ningixolele ngizochaza lonke iqiniso manje ima kancane before uchaze. So ushadile la ekhaya? Hey impilo ade ngiyiphila. Ushadile noma ugibhitile la ekhaya ma khuluma iqiniso ushadile noma ugibhitile la ekhaya? Ngeke ushade lo ngeke ashade lo wabalekela isoka ngatshela gogo wabalekela isoka lo selimlobole lo driver itekisi wedasa insangu lo uyazi lo ukuthi kuphela ngahlaliswa ukuthi lo muntu unemali ngoba nakhona ngize ngishiye ingane zami ngani sagijima lezi indlela zokuthi ngithanda abantu abanemali abantu abaphezulu. Wangasicabanga thina.
Wayinabo njengoba bethi bafuna ubaba wabo angazi nanokuthi ngizophuma ngishonephi ngoba hayibo bengumuntu osebenza imali and ngiyababona abantwana bami manje igazi liyangitshela ngiyalizwa ngicela bengixolele ngizochaza umsebenzi wakhe lowo vele bangake abanye futhi abafowethu abakhona la esingabazi so sishela ingane zakithi phela into ezokwenzeka la babili bantwana bami abafana mase kuba khona osisi bendaba abadala ngangibafonele ngabatshela ukuthi ngicela bengitshele iqiniso ngoba impilo engiyiphila ebuhlungu nami ngalesa sikhathi ngangitshela impilo ephezulu ngangenze ungazi Okay, before ngisazophindela la ushadile la kaMchunu. Kodwa sithandwa sami mase ngiwelele emaqiniseni ngithi ngizama ukuhlonipha abantwana bami. La ekhaya ngigibhite nomuntu onemali iboss ophethe lezi indawo zobumnandi leThekwini koJokhuzi. koJokhuzi yabo lezo indawo lezo koThekwini. So we manager khona. Yeah, we manager khona. So wangitshela ukuthi nalempilo engiyiphilayo le kade ngiyiphila ngiyenza. Ngoba nginabantwana angihlale naye phela nje ngimsize sibambisane uzongenzela yonke into mayelana nezingane zami uzongilungisela yonke into kumele siyilungise wathi akathandi useyangikhipha kule mpilo kade ngiyiphila ngabona ukuthi kuze nami abantwana bami bezokhula bemazi uma wabo angishiye le mpilo bazokhula bemazi kanjani seba amadoda amadala kanjani uzokhula kanjani sikwazi understand nje bangichaza sithando sami Imani. Futhi uma la mazinya wafakile indoda yokuqala eyesibili eyesithathu ma awukwazi uyangazi nginangaki mina manje mangibuza nginangaki mina ubafo ke unangaki umuntu unangaki bafu nginangaki mina konke nginangaki sinangaki uthi konke kwaziyogogo akasilutho ngathi uyawazi amabhede yami uyazi ugogo sakho akasekho ugogo uma Suyeza uma hamba emhlabeni wena ukho ekhaya wena usuyophiwa na idlozi uthi ungena nje liphike libhekele ukwaziwe ekhaya wena awaziwe khona uyasazi ukuthi ibhede yami kunini yabafinini ibhede yakho uyakwazi konke lokho kodwa Nkosi yami ke seningangithatha nize nizongiveza ko Black Life ke kona kuthiwa benifuna usizo ngoba bekufeni iqale kama uyabaleka nje sibani bayazi Nkosi yami seningeze nizongiveza nangu mahlolo ulokhu uthi uqolisa somdala ubuzo nangu bafo omdala nangu omdala Nkosi yami lo muntu lona abantwana bami ngiyanizwa kodwa Nkosi yami ngithi ngicela into eselelo K5 Mandlovu ngicela usho kanjani ukuthi osisi abadala ngoba nangu umdala mina nje umdala osisi bami kanjani abadala awusazi nanokuthi washiya ingane engakanani khona abanye babezalo dadewethu ubona babazi ngangibanike nenamba yami bafonele Shutwa uhambe nabo ukwenza lemkhuba yakho ngoba sibazi thina labo bantu lapha khona naye lo baba umchunu sishiya imali sishiyene wayishiya imali kamakhelwane ngisaba kona ukuthi abantwana bami njoba ngisabhizi nje kade ngithokoza lento Entuzuma wabalekela nentuzuma la wawuhlala khona ngangase naye imali okhokhela irent ayibiza le ndawo ngangihlala kuyona follow kuma pastor maya yabona ke manje sifuna ubaba ke asisafuna ukuzwa kuningi sifuna ubaba uthi uba ngoba into zethu akuhlangani lapho ubaba wenu ngoba ngiyangitshela ukuthi bengiphila lempilo engiyiphilayo yiphi impilo omuthini ngihambe ngikhomba bonke abantu ebaklabhini hambani ke lapha ke kokhokhozi hambani kokhokhozi ke nifike ningene nihlale phansi nithenga ubhiya ke nibuze ngawani ngoba phela ngiyanicela nje ukuthi bengiphila impiloni Nkosi yami ngizama ukulungisa izinto ngizoyilungisa ngokuthi siye ekhale komalume yonke into enifuna nginilungisele yona ngizolungisela yona isibongo sami isona esinamandla esisebenzayo asinamandla wokunje ma asinamandla wokunje kodwa Mandlovu uNkulunkulu wami ngeke siphile ngesibongo sakomalume nibele nabo mhlambe ingane zakho Mandlovu yiphi lempilo ade uyiphila awuchaza kodwa nawe yazi yiphi le mpilo ngiyazi bengiphila njengomuntu oyiside chick yizwa leyo nto uyiside chick yes like ngiyiside chick abantu bempilo leyemali kodwa bengawona umqwayiza yizwa leyo nto bengidila nalabantu abanemali yayizwa leyo okay so manje mawumitha ke ushiya ingane nokho bengikhondomizer angazi ukuthi bengimitha kanjani nakho phela kuthiwa amakhondom ayaqhunga yizwa leyo nto ingakho ke manje ngingakwazi ukuthi ngibhekane nokuthi ngizothi baba babo ubani uyayizwa leyo muntu umntakama ileyo nto engifuna ukuthi be-understand so manje ungitshela ukuthi ke na awubazi obaba bey'ngane zakhe eziwu-8 wena ungabazi kanjani ukade uphila le mpilo
ngoba phela okay fine mina ngiyazi ngizoyilungisa kanjani. Uyabona ma? We never told ma. Yes. Udodi ma. Abantwana bami. Hey sifuna ubaba ke lana ke manje. Siyamfuna ubaba. Ngiyazi mina. Ngiyazi. Ile nto akushiyela yona. Sengiyabona akushiyela yona. Ile akushiyela yona. Isibongo sakhe kuphela. Sineyinkinga. Umsebenzi asithola. Wala nitaba ke nihambe nifuna ubaba beni ngoba ngiyasho ukuthi ngizoyilungisa ngendlela yami lento kanjani ungamazi? Kanjani ungamazi? Ngiphila phela umazi wena. Gcwalani istradi nami neThekwini nofuna ubaba. Ugogo wabola mathumbu ugogo la. Mzini omuntu phela lana understandani kamkhulu lana. La ngihleli khona. Uyazi nomkhulu uthi unezingane engakanani wena uyazi umkhulu uthi unezingane wena engakanani uyazi unenganani umkhulu wena ingane engakanani ingane. Uyazi phela kodwa nkosami nami bengazi ukuthi libadala kangaka. Uyayizwa lo. Kodwa ngamtshela ke ingane zami engayishiya noma. Sengithusa ukuthi uma akasekho ke ubhlungu okunye. Unjani lo muntu manje? Cela ngithethelele abantwana. Uthethelele uba? Ngithethelele nizolunga kuzolunga konke. Udeputhi wena kaSathane wena unesihlalo kaSathane wena kutshene ma unesihlalo kaSathane wena. Kodwa na oyona surprise lezibona lezi ngane zinenkani kanjani angisazi ke manje ngiphume ngibheke. Ngeke singabe nenkani thina sinenkinga wena unankinga. Sifuna ubaba la sifuna ubaba. Yini ezolunga ungamazi baba sifuna ubaba la. Manje esakomalume abantwana bamnema kandlo. Ubazelaphi omalume ungahlali khona sinamandla ngani sikwenzeleni wena. Sikwenzeleni sikuthini bathola labo baba bokuthiwa banihlawulile kuthiwa bakhona ke. Ngabe anibizi kwaSibongo sabo lapho. Ngabe ngibiza lesi sami Sibongo. Mase nimtholile lo baba nizomenzani? Uya understand uSifiso akaqedanga esikoleni. Ngoba yena benomzima esikoleni. Ngenxa yesibongo. Usugogo kahle kahle. Ngenxa yesibongo. Akazi usenengane. Ngithethelele mntanami. Ngeke ngenze lo. Ngenxa yesibongo sisodwa. Ngeke ngenze lo. USimphiwe ngalana akakwazi ukuthola umsebenzi. So manje mina iyangiconfuse lento mawuthi kena awubazi ubaba baba. So usho ukuthi kade uhamba ulala. Yilo nto ayisho. Uhamba uzala. Hayi kanjalo bantwana. Shuthi umthetho wakho. Uphuza wena uthatha into uphuza uyenza inkomishi uphuza ngayo uyenza inkomishi uphuza ngayo uyenza inkomishi uphuza ngayo. Singena thina mama aqaleni yakho. Buka impela umafa kana vele siqosha kunje ipida ngisolid inqa yakho ma. Bengizama ukuthi ngithole imali ngikwazi ukuhamba ngiyelungiselela ekhaya lesi sihlala kulona. Ngifuna ukwakha kahle nibe nama roommate nginifica yonke into. Safuni ke lokho safuni manje yabona lokho sesina sifuna ubaba la akho umqondo munawo wena. Kusemqondweni wami lokho bengisihlele emaplanini bengihleli emaplanini bengihleli emaplanini Simphiwe mntanami. Ma cela ungizwe. Khona intethelelo. Ngicela usilungisele isibongo sethu sicela sawabani. Usitshele nobaba wethu ukuthi finish siphume kwena vela sifuna ukubuyisana la sifuna isibongo kuphela siphume wena uqhubekeke nomchunu wakho nathi siqhube nempilo zethu. Bantwana bami ngizoyilungisa. Umchunu uyazi ukuthi unengane ezu8 noma wazi ezu2 kuphela. Ayiwazi bona lapha baphile ngabatshela ngapha. So akawazi lo munye u6 okhona. kusho ukuthi sibambona Akabazi. Phela ke njengomuntu onemali bengisazama nami ukuthi ngingazani naye kahle. Hayibo. Sisanda kwazana ngazani naye mase kuthiwa ngijwayeleni naye kahle mase ngiyamtshela ngelife yami. So unesikhathi esingakanani nomchunu? kanti nesikhathi esingakanani nomchunu vele? Sisa neminyaka emibili wangithatha le phela eThekwini lade ngihlala Wakuthatha epoint hayi la uhlala khona wakuthatha epoint lapha le point. mntanami lapha ngisebenzela khona. Hey wazi wasinthela ugogo ngehlazo ma. Wamthela ugogo ngehlazo ma. Wamthela ugogo ngehlazo ihlazo. Wena uyihlazo. Bengithi ngifuna ukubakhela ama room angqanqqa. Ontanga bakho baganiwe banemizi banezimoto wena uhleli namakhehla la. Uhleli ujinga nzakho zodwa lapha awuzazi unabazukulu awazi yonke into uyazi. Kulobani? Uthakatho ba? Uba yokuthakatha. Bengayithandi impilo yami. Lonke ngicela manje Nkosi yami lezi ngane azingizwa ngaze ngachaza ngithini. Ngathaka. But you understand ukuthi usuba share over 20 years. Nkosi yami. Usukhohlwe nawe ukuthi ke na unezingane osisi babo bancane kunabo. Uyawazi ngisho nama birthday abo. Badlani ugogo uma wakho. Ngifika sithando sami ngishiya imali kamakhelwane. Pho yindaba ungazi. Bengafuni ukuvela kubona ngoba pho yindaba ungazi ukuthi uma wakho usashona. Uthe usena 2 years ugogo ashona. 2 years. Akubakaze kontombi kamakhelwane bengitshele lutho. Ingoba kwazi uwe ma. Ingoba phela kade wagcina ukuya khona. So awukhuluma into eqondile uyabaza ubaba baba. Ubaba oyedwa yini? Sithando sami ngeke ngikutshele lutho. Angibazi obaba babo.
Kodwa oyedwa wangitshela emethi wangibuka ngathi ngimithi nje kodwa lo ngimsho ushadile phela. Kodwa futhi-ke naye emengitshela ukuthi ngathi ngimithi yini. Sengiphinde sengihleli nomunye wangitshela ukuthi nami ngathi ngibambile. Manje baze baba mhlambe bawu-6 bengitshela into eyodwa. Ngadideka-ke manje why labantu bangitshela into eyodwa. Ubulala nabantu abangaki kanti ngesikhathi? Kanti ma ubulala nabantu abangaphi wena? Ngosuku. Bantwana bami behlisani umoya ngizonitshela nje iqiniso. Le nto le bengazuthi umsebenzi kumina yizwe leyo nto. Ngoba ngiqhuba Ubuhosha. Ugogo Mqedile nje manje. Mqedile nje manje. Ugogo wasitshela ukuthi wena ububhizi namagwebeni. Yeah. Hayi-ke Iqiniso lo. amazayizayi ngiwafuni wanyenya kabi. Bengingawalokothi amazayizayi. Bekwabakhalathi kuba belungu. Kuba abantu amnyama-ke laba baphetha iy'ndawo lezi. Yebo lezi iy'ndawo zethu. Usayisebenzisa inyembezi zikaFaro. Lalelani bantwana. Uyaphuza uyambona unjani? Uyaphuza lo. Kusasa lokho kusayo ngiyehla ngiye ezansi ngizocela umthunu. Ngiyonibona nje nonke. So umchunu izinto. Umchunu uzobatshela bese ngiyibekile imali encane. Khona imali enginayo ebhenki bese ngithi nje vele umchunu kuzobatshelani ngosisi laba bawu-6 bese nje ngiplanile ukuthi ngizomtshela lonke iqiniso nje. Ngoba imoto ziningi sivele sehle ngeveni. Wena-ke umchunu nayo ingane? Umchunu asinangane naye. Aninangane. Ivaliwe, usuzale kakhulu, ivaliwe. Awusaphindi uyithola ingane wena. And sesizamile ingane yabo nje ikhuluma kanje kubuhlungu ngoba sesizame kakhulu Ngeke usayithola. asimtholi yini ngixolele abantwana bami nithethelile kakhulu. But mina Mandlovu into engiwarishayo ukuthi-ke na should la madoda amadala wawathola usamncane. Yebo Nkosi yami. Awusuke uma-teenage akho. Yebo ngoba ngempela mase ngichaza ngempela. Angikhumbuli ngisho yedwa ubaba enganyama ebantwaneni bami. Hawu. Awazi noyedwa. Lamantombazane amabili owekade ethe ungimithisile wasemlazi kodwa naye wanyamalala washintsha ngisho inamba. Uyena-ke ngimkhumbulayo ngiphindanga ngambona emhlabeni. Angimazi nomhlabeni. Laba abanye nje isithanda sami. So manje bazonze njani abafana babo ngoba uma behamba kuthiwa-ke na abathola isibongo uNdlovu clearly awubasebenzeli. So manje-ke kuzokwenza kanjani ngoba ubakhomba eThekwini? Usho ukuthi sohamba wonke amakhona sibheke ubaba wababa? Hayi kunomunye ubaba osebenzayo umthandazi nje ngizoya kuyena before sinomchunu sehle ngeveni siyele emakhaya. Kusasa nje soqala kuyena. Mase-ke ngiyamtshela ukuthi asambe sekhaya ezansi ngibe sengikwazi ukubachazela abantwana sonke isimo. Nami ngizobe mhlambe sengikwazi ukukhumbula kahle. So ngoba nabo bangizumile yayizwa leyo nto. So ninomchunu niyajola noma nishadile? Sinomchunu nje. Sihlalisene. Uthi yena usenkosikazi ngunkosikazi wakhe ngoba sezokhokha ushilo uzovela. Uzokhokha kubani ngoba Uzokhokha kubani? Ngoba phela ukhokha akekho. Wena ekhaya wagcina nini? Ayi ngizozama ukuyale enhlungwane ngiyozama omalume ngibachazele ngodaba ngoba umchunu nakho konke ngifuna ukuthi niphile impilo engcono manje. Awufuneka ekhaya wena. Ngihlukumezeke kakhulu ngifuna ukuniphilisa impilo engcono manje. Angisathandi impilo enikhule niphila. Ngifuna impilo yenu iphile phezulu manje nibe ka-right. Wema sifuna ubaba. Uthando lakho. Sifuna ubaba sakudingi thina empilweni yethu. Yabo manje si-right ula. Sifuna ubaba kuphela Uma thina. nigcwala iy'ntaba-ke gcwaleni iy'ntaba mbani emadrobheni ko-point kobani la kade ngihamba khona ngoba ngiyanichazela ukuthi ngizokwenze njani. Size sehle sezansi nifuna ukuthi ngenze njani. Hambani ko-point niyele kobani bani la kade ngigijima khona nihlale ningene phakathi ebhani nithenge obhiya ongenayo umuntu wesilisa 1 by 1 nimbuze nizoyithola i-answer. Hayi ngikhathele mina manje. Ngeke phela. Ngeke olungi. Ngeke hayi bo umuzi womuntu kamchunu lezi ngane engazothi phela sezingigibele ekhanda manje. Angani ngiyanichazela abantwana nifuna ukuthi ngihenge phambi kwenu yini ngoba ngisabathe ngehlisa umoya ninyukela phezulu ngisabathe. Ayi angisazi. Fanele siqiniwe sifuna iqiniso. Ngisize ngenze njani? Funa iqiniso. Le mpilo ade ngiphila bengisamncane nami bengisamncane bengenze ongazi. Kubhlungu nakumina abantwana bami hayi ngoba kumnandi. Kubhlungu nakumina. Ngiyayisola ngithetheleleni ngixoleleni bengisadakwa ngiyinto eyinebethoni. Yabo manje angisaphuzi ngisho ukuphuza umqondo ubuyile. Bengiyinto engazazi. Cane ngithethelele manje
Sengizoba umama oqotho kunini. Hayi mina kulethe sidlulile so stage. Ngifuna ubaba kuphela nje ayikho into engifuna kuwe. Manje sizokwenza njani ngoba ethikeni ubaba wena kamazi. Enokungenzeka ukuthi anibona abandawonye nini. Abandawonye kodwa ke bonake. Wena ubabona befana yini? Ngoba phela nawe uyabona ukuthi obaba bahlukene. Kodwa ngale ndlela abafuna ukuthola ngayo ulwazi ngizobazamela ukubatholela ulwazi. Kodwa angifuni usibenyusela umoya ngoba nami ngididekile njengoba yabo njengoba ngikhuluma nje nani nila kukhona nabaka Black Life ke la manje. Sengidideke kakhulu lezi ngane ezivele zangifikela nabantu baku TV and ngiyathuka mase zingaka ngoba ngashiye ezincane kubhlungu. Okay. Inkinga lana eke yashiwo na uSifiso ukuthi wena inamba uyayishintsha. Mawuthi ubuyifuna irelationship nabo inamba ushintshelani. Because bahambe bekubheka. Angathi phela bengenzela ukuthi inkosi yami mase ngishintshe inamba umchunu angalazi iqiniso. Lonke kahle ngoba nami bengizama ukukhuluma izitori ezihlukene ke njengoba sihlala naye sobabili. Kodwa uyazi ngabo bobabili. So wazi ngalabo bawu2 lezi ezincane landela akazazi. Hayi ubengakazi ke. Uzomtshela nini ke khona? Because wena ingane uthe khona u6 ekhaya. Khona u6. So unengane ezu8. Bekumele ngilale ngimtshelile namhlanje ukube the kusasa noma phambi kwakusasa kumele sehle sizansi ekhaya. Ufuna ukuyobona. Ufuna nokubatshela ukuthi ufuna ukwenza inani akho. Ubuyithola kanjani zonke lezi ngane ezu8? Hayi mengithanda uzozamukela. Uzezamukela unemali lo muntu. Unemali mhlawumbe uzovela jabule eqine ngicabanga ngoba phela naye akanayo umntwana akazamthola. But bengalindela ukuthi uzoqhamuka umkomelisa ngo8. Njobe nganawo umntwana akanayo umntwana. Uthi umchunu kahle siqala ukuthandana mangithola ukuthi wathola intombazane yamitha. Ngoba umchunu weyihluphe umuntu ehamba kanje yavele yabaleka nezingane. Mefonela yathi ngephinde eyithole yahamba ukuhamba kanjalo waswathola mina. So umchunu nahlangana emsebenzini wayizothenga. Yebo, umuntu othengayo naye kimi. Ma. Olele bantu. Ma. Hayi ubolile. Ngithethelele. Ophumula uthi useboxini ma, mtshene. Ngithethelele. Okay. Okubalekile kodwa aMandlovu badinga ubaba wabo. Khona into zabo uzoqaqeka ngoba ezakomalume ayisebenzi. And kubhlungu ukuthi ke nakwa wena wazi ukuthi uba ubaba wabo. So angazi noma ke nifuna ukuyokhankasa yini lapha ePoint la asho khona nihambe nenza ama DNA test angazi. Ngithethelele. Angazi ufanele kwenze njani. Asazi kwaPoint. Ngokwenzeka ngikusabuyele emuva. Hayi bafayisisi lento. Kumele siye kubantu ababonayo ukufinisha into esizoyenza. Lento engisho. Hayi angithatha uyisho ma. Uhlulekile yabo nje. Manje Ufile nje kimi, ufile kimi. Sizoqala khona impela lapha nakhe kunobaba osebenzayo kakheni ngithethelele Muka mebekubona bazothi. Bazothini? Ingane zamantombazana uyigulisanga uyijethi uyifundisa indlela uthi nayi indlela kakumele kube ugogo. Abantwana bami ngicathi nabo bazokwehlisa umoya ngoba nani ngikwazile ukunichazela nazama ukwehlisa umoya. Uba uthe sehlisa umama mina ngifuni mina tshela. Angikufuni mina. Bese ngingale. Angifuni. Siso. Ngithethelele. Ungasho uthi awumfuni. Mina ngifuni. Lutho ngimfuni. Ngixolele. Yazi uthi enga but kusawuma. Ngimfuni. Ngifuni ngesenze engasenze. Ngimfuni nje. Ngithethelele. Ngimfuni. Wekashi ngikwezami ingane ngeke ngingangibuza ngogogo. Ngothi hayi. Washona. File kimi uma. File. Sure, okay, Mandlovu. It's sad ukuthi ke na asitholanga impendulo lezi sidingayo. Nokuthi uthi ke nobaba bahamba umbheka lapha entabeni zaseThekwini. Kubi ngempela because at the end of the day basidinga isibongo sabo. Manje ke mhlambe if ungahlawumbisela ke kubani besilisa owakwaba nabo basize bathola izibongo zabo. Amantombazane onyawazi obaba bazo. Njengoba ngisho nje ukuthi ilaba babili abamawele owasho wathi sengikhulelwe waqeda wanyamalala. So lenenye 4 awubazi. Umchunu wazi ukuthi ke na unamadoda la u2 kuphela. So lo munye u6 akawazi. So buka ke inkinga sezikufaka kuzona. Uqamba manga. So manje fanele sithole obaba bazo lezi ingane.
Fanele sithole ukuthi-ke nabazali waphi. If umfana wakho uSifiso ethi akaqedanga nasesikoleni, akukho mnandi lokho. USimphiwe uphelelwa amatoho, akukho mnandi nalokho. Ngabe ngicabanga ukuthi sifike gozi ngale ngilanda umalume. Nesibongo sakomalume siyasebenza kakhulu. Uke wafika umalume wena wanisiza. Wagcina nini ukufika labo bantu ngoba sabagcina ngomncwabo kagogo. Kodwa mawucabanga ngime ngase kuthiwa mhlambe ngiya ngale. Ngizama ukubalungisela ngesibongo somalume ngoba nalesibongo sobaba babo ngesize sibasize ngapha. Isibongo sakoNdlovu isona esinamandla. Manike laba abantu ababonayo laba bathi-ke nakudingeka iy'bongo zenu. Anibuzanga ngesamalume. Kwathiwa bathi ngoba kunomunye ubaba ongalento zoma. Bathi asifuna uma wethu. Uma wethu yena umuntu ositshela iqiniso uthina sawaba ngoba lesibongo lesakomalume wakhe into engasebenzi njengoba kade umuzo ngibhuti wami na umuntu. Hayi loyo umuntu ongaziyo ukuthi bengiphila empilweni. Isibongo sakomalume sisebenza kabi. Umuntu ode engazi ukuthi ngiphila empilweni. Wazi ngani ukuthi uyakwazi? Phela mina bengaziwa ukuthi ngumuntu oshintshe imoto, ngumuntu ohambela phezulu. Isibindi sakho nabanye abantu sokusho nje nje leyo nto. bengibathatha kancane bengabazi. So kuyi-slay queen. Yeah. So manje ingakho nje ene uyothi yohlola kanti sesitheni sami yayizwe leyo nto. Isibongo sakomalume sisiza kabi koNdlovu. Shuthi wathi bebethi bayahamba kanti sebeyasizakala. Sikusize phona ma unengane engaka. Siyangisiza. Sikusize wena. Nakhu nilapha kwamehlo ami manje nikhulile nibangaka. Maha sifuna ubaba ngaloko sitshela nje sifuna ubaba thina lana. Ayigcwala nintabake. Niqalele point ngaseBhishi mhlawumbe niqale olwandle nithi ukubhukuda nizomthola khona eBhishi ngoba phela sengichazile ngenze njani ke manje Nkosi yami ngenze njani. Hayi. Yo, I think-ke angiboni ukuthi soyithola ubaba wenu la ngoba uyasho ukuthi umsebenzi ade wenza. Yo, ungaba unombani ubaba wenu. So I think it would be best manithola umuntu wezulu ozokwazi ukunilungisela umsamo anenzise ngawo. Wayi mina nje ngizolala namhlanje sengile kunzama lapha kakhiwe. Singakwenza lokho. Singazama ukwenza. Yeah. Ngoba siyadinga iqiniso ukulaza. Sasenenzela nina-ke manje umndeni wenu. Yeah. Because niyakhula nizofuna ukushada. At the end of the day uma wena akakwazi ukunitshela ukuthi uba ubaba wenu ngoba uthi akamazi. Kuyosekuseni nje ngihla ngemoto nomchunu kuyobe sengazi yonke into. Unenhlanhla umchunu ngoba umnika uthando kufana bunika abafana bakho. Yabona nje besehla nje sezansi ngile khona ekhaya siyolungisa yonke into ngoba nami siyiningi imali ebengise ngiyibekile ebhenki ngoba ngifuna ukubasiza. Angifuni bephile impilo abakhule beyiphile sengibashini ngifuna ukubanika isikhathi sokuba umama manje ngoba sengiyekile impilo yokuphuza nokugijima ngizwa ngizama phila impilo. Yeah. Uzizwa kanjani Simphiwe? Ngiyamuzwa khona njengoba echaza. Kodwa khona ngena ngala kuphuma ngala. Kona kunzima. Akukho lula. Yena engasho nje ukuthi uzofika khona ukufika ngoba vele izinto zakhe ahleze ezisho ukuthi uzofika. Ngizofika ngiyanithembisa ngizofika. And then nasifisa. Ngiyathuthumela mina. Nganele ngiright ma. Angifuni lutho. Yabo bahluleke kubaba sesizoyizamela thina. Mina naye nje lutho nje. Kodwa nawe Right way. ngendlela engizokwenza ngayo kuzolunga. Angifuni lutho. Ayikho into engabuyisa le yanto indlela esikhule ngayo engekho. Nakumina kubhlungu. Ayikho into ebhlungu kuyena. Yabo behleli la kulomchunu umzwiri uqalela uphakamisela imali. Imali akona lutho lo. Uyasengiboshuka ngawe ma. Uyasengiboshuka kangaka. Isibongo uyabanga kune amabhadi. Angithi sifuna isibongo usitshela ukuthi esakamalume wakho sisebenzayo. Sisebenzaphi? Siyini sisebenzayo? Sizoqala kaAma sengifikile ngihla ngiyezansi khulileka kuzolunga zonke izinto mntanami. Nganizwa Mina right. Kuzolunga zonke izinto ngiyanizwa. Ayikho into yakhe engithemba ayiphuma emlonyeni wakho. Kuzolunga. Sovela kubhede kakhulu. Koko nje Kuzolunga ngoba sekukhona imali. Bantwana Waqinisile. Uwasha izandla. Ngizonisiza. Khona iphuzo lishilo la Sifiso wathi-ke nawe kwalotshola uma wakho. Wadla phansi. Nizwa ngogogo. Ukuthi wadla phansi. Lo. Awubaleka. Mbuze nami. Umuntu akulobola. Sithanda sami. Wedlala ngami leya ndoda uyavele yakhipha u10,000 athi ngicela yami lobola. Mina njoba nginje ngu10,000 yini u10,000
Mina ngathatha u-5,000 ugogo ngayiphuzela wena iphoyinti ugogo ngasinawo 5. Yeka manga ma, yeka manga, wabaleka akafikanga, wabaleka. Wabaleke nawo imali. Uqambelana umamanga. Kayishiya u5. Ukushiyaphi ngoba uma ugogo wasala wathwala inkinga engaka. Kufuneka imali ubaleke nayo ngesoka lakhe. Kanjani ngoba imali phela iya kumalume umalume ngayicela kuyena. Muphi umalume muphi? Umalume lo wasenhlungwane. Umakaza ngeke ekhaya nje manje ugogo walithwala idombolo lale yandoda ifuna imali yayo kubaleke nayo nesoka lakhe lo. Hayi ke angikwazi ke lokhu ke ayangikwazi. Fanele ungakwazi. Uzokwazi kanjani ungafika ekhaya? Uyakwazi. Yini ngaye ekhaya? Uyakwazi. Mina ngikwazi lokho kushwele izingane. Shose siyakusuwela. Futhi uyasukela. Futhi ugogo wenamanga. Uqinise sengikushilo. Ngahamba nawo 5,000 angifuni uqamba amanga. Futhi ngangisamncane kakhulu ungakazi lutho ngempilo ngafika nje laphana. Ngangiyithengela ngikhokhela indawo yokulala. Ngiyithengela izinto zokuthi ngibe right. But amcabangela uma wakho. Cha ngamshiya no 5,000 umalume ngasala. No, amacala azosala naye. Awumcabangelanga lokho. Kodwa yona le ndoda ekuzizongilobela ngo10,000 nangifunela imali ngangafuna indoda. Wasunjani lapha u10,000 wasunjani? Hayi ngangisamncane nje emntanami lapho na. Ene indoda endala ikhehla ekuthiwa ngizoganwa yilona ngo10,000 mina. Hayi bo. Ngizothatha impesheni yalo. Hayi bo. Okay, sizocala ke Mandlovu uzama ukwenza le mizamo othi uzoyenza yokuthi ubasize with isibongo bakwazi ukuqhubeka nempilo zabo. Ngisathandi nami lempilo. Nalezi amantombazana amancane asana chance ukuthi abuild i-relationship nawe. Kufanele uhambe kuona. Umkhombisa umchunu unezingane ezinye zo6. Iqiniso manje akusizi kulongibaleka ngishona le nale iqiniso sekuyile lidingakala. Exactly. Otherwise nambe engaphili bengihlukumezekile. Lento ilobile ingidla ngaphakathi. Hayi thatha isikhathi eside ukuthi kudla. Sengifuna ukuthi manje nami ngibhodle phume konke ngikhuluma iqiniso sikwazi ukuphikisana kanye nabantwana bami bebeseduze kwami. Sengikhathele phela impilo engiphilayo. Ngiyaxolisa ukuthi ke nani manzi babweni. Usize ke Simphiwe wehlisa usifiso lo umoya. But ngizocela ukuthumela umuntu oqhwepheshe ukuthi akhulume nani. Nisanithathe nje le journey yokuthi nithole ukuthi imvelaphi yeni kuphi ngoba kuyacaca ukuthi uma weni la akayazi. So ukumdinelwa nokuthi nilokho enilwa naye ngeke uze kunisiza ngalutho. Kuzolunga nje konke. Siyavumelana. Hayi, sizwa kahle. Sifiso siyavumelana. Siyezwa. Yabo umfana wakho udinwe kakhulu lo mncane. Uzongisiza umthandazi yabona nje manje nje sengibone na umchuni mefike ngase ngabafica bekhona. Kodwa ngoba bathi bayaphuthuma ngifuna ukuthi mengifika nje Abakaze basho ukuthi bayaphuthuma. Mefika nje ngichazele lonke udaba. Abakaze basho ukuthi bayaphuthuma. Uthini lapho? Uzonifica ngizomchazela phambi kweni lonke udaba. Ungabajaha ukuthi bayaphuthuma. Abakaze bakusho lokho. So uma ukuthi uthi abalinde sibashiye la nikhulume nabo. Obviously umchunu usezothola elinye iside lakho. Hayi. So kwehla sonke ezantsi kuseni mase sibuya ngale kumthandazi. Laba abanye abawo6 ngizomchazela lonke udaba. Ngizomchazela lonke udaba kusasiza ukufihla manje nokuyale nale. Uphuma sikasini lo mchunu wakho umsebenzini. Uphuma ngabo9 ebusuku. Sho. Hani yafana umsebenzi muphume ngo9. Asikunzima. Hayi phela yena nje lapha usebenza ema-office ngene ebusuku. Hayi angifuni ukwazi mavela ngene. Ya, nayizwela ke babukele bankhaya ukuthi ke na ngiyajabulisa ukuthi nginibone ngamehla nisaphila. ya. Nizwela babukele emakhaya ukuthi yena uthi uMandlovu akamazi ubabwabo and umchunu wazi ukuthi ibona laba bafana boba u2 kuphela anabo. Ushiye amadodakazi amancane ekhaya awu6 okubhlungu ukuthi kena abamtholanga ukuthi kena isibongo saba basithini kodwa bathi bazwa ukumthandazi bazama ukulungisa lento ngokomalume asithembe ukuthi lokho kuzobasebenzela kodwa uchwepheshe somthumela sithumele kubafana usifiso kakhulukazi ngoba udine uganuni nabo naye uSimphiwe ukuthi kena abaluleke abasize bakwazi ukuqhubeka nempilo zabo. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.